Sanibonani guys, igama ngiqabile nginiphathela amazwibela asibongele ndledlaminisi angamhla ka-18 September. Namhlanje-ke guys bekusuku la kulethwa khona inhlawulo kaThemba. Ayike kuthunyelwe umfowabo kanjengaye kanye noPhetheni kuya kubuka Nomfundo. Kanti-ke umfowabo kaNomfundo bekade hayi ebalindele guys. Bebe ukufika nje wamane washaya itafula wathi right. Ayikho into enginyanyisa njengokuthi abantu befike bangimingciza bedelela umuzi kadadewethu. Wathi kodwa sikho-ke lapho namhlanje sizokhuluma ngengxoxo ebaluleke kakhulu. Ayi waxolisa kumfowabo kanjengayo wathi hayi kunjalo siyaxolisa bandla mekhona la sinyathele kabi khona. Wathi yabona nje okungicika kakhulu okokuqala ukuthi siyazi zonke iy'ngane zale khaya zizalelwe emshadweni. Kodwa-ke kwafika le ngulube yakwaDlamini yavula amathanga adadewethu yafaka ingane. Hayi-ke akukungihlanyisa kakhulu njengokuthi uphinde wangaletha ngisho isiqeda lekhaya, ngisho inkuku lekhaya, ngisho isilwane nje ukuzobika lekhaya. Hayi-ke wamane wangenelela uPhetheni wathi yeyi wena ungazosidelela wena. Kwabuyithintele komfowabo kaNomfundo. Umane wathi uba uthi ekhuluma wena. Ayi wathi yeyi kufanele ngikhulume. Yabo le ngulube othi ayivazi lethe lutho lekhaya. Lo muzi uNomfundo ahlala kuwona ukhokhela uba. Angiphathi-ke indaba kaThemba. uThemba akakazi swele lutho. Ngisho nama-bank statement nginawo ukuprova lokho. Ayi wamane wangenelela futhi umfowabo kanjengayo wathi ngiyaxolisa bandla. Ezama ukuxolisela uPhetheni. Wathi hayi ungaxolisi ibhuti. Kumele sikhokhe iy'nkomo nje ey'ntathu kuphela la. Hayi enye into. Wathula nje umfowabo kaNomfundo. Wathi ngisacela kukhulume wena bhuti. Nithi niPhetheni? Ayi umfowabo kanjengaye wagcizelela wathi impela hayi sizoletha iy'nkomo ey'ntathu. Wathi uyahlanya. Akukho iy'nkomo ey'ntathu la. Okokuqala kuzomele uhlawule ngoba uletha umfazi engxoxweni yamadoda. Yambona uNomfundo la? Akekho uNomfundo. Kodwa wena uzosukela umfazi uzomletha la. Enkulumeni ekumele ngabe idingidwa amadoda kuphela. Ngalokho-ke iy'nkomo zoba u-4. It's either nikhokhe iy'nkomo eziwu-4 noma niyaphuma niyahamba. Wavuma umfowabo kanjengaye ngoba phela efuna ukucima lo mlilo usuvutha amalangabi. Wathi kulungile u-4 ngiyawamukela. Wathi uthi uyazama ukukhuza uPhetheni bhuti wathi ehlisa umoya sizoshiya ezu-4. Guys shuthi kuPhetheni ucikekile ukuthi akuhambanga ngendlela ebeplane ngayo. Wahamba waya egumbini la uNomfundo kade ehleli kulona. Wathi sawubona. Wathi hawu madam. Wathi ngiyathemba ukuthi ujabulile emva kwalo mhlangano lo esibe nawo. Wathi hawu ngijabule kakhulu bandla. Ngiyathemba ukuthi indodana yami nizoyamukela kahle lapha koDlamini. Niphathe kahle bandla ingabe siyajeza ngenxa yezono zethu. Wathi hawu kahle Nomfundo. Uyazi nje ukuthi mina ngumama wamadodana nami ngizela abafana ngiyakwazi ukukhulisa abafana. Wathi hawu ngiyabonga ma'am ngiyabonga. Waqeda lapho uPhetheni. Wathi yazi kamangazi ukuthi izolo lokho wena bukade ufuna impilo yami. Hayibo uthuka-ke manje uNomfundo uthi ngoba inkulumo iqalwe kahle nje kwenzakalani manje. Wathi awungitshela ubucabanga ukuthi ngampela wena ungafika uzogudluza mina indlovukazi yonke. Muzwami loya khalisana isicathulo laphayana. Buka manje isondo lijikile sisi. Isondo lijikile. Usulahlekelwe yonke into eyigugu kuwena. Awunandoda. Ngisho nendodana yakho akusesiyona yakho manje singekuphucile. Yabo? Checkmate. Guys uNomfundo umane wabohla guys. Waphenduka inkuku enethwe imvula same time. Meze uPhetheni ukukhuluma kabuhlungu kanje kuyena. Hayi-ke kuba njalo-ke guys. Kwesinye isikhathi uthi ubhidliza umuzi womuntu kanti hayi akuzohamba ngendlela. Kugcina sekulimala wena worse. Kanti phela uNomfundo ulahlekelwe yonke into ngoba uthe uPhetheni nomuzi lo ahlala kona kumele udayiswe. Nengane umphucile nonjengaye futhi-ke kuyacaca phela uma umuzi udayiswa bazobonanaphi. Phela lapho-ke guys amazwibela namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.